Ukuthula kuyona emhlophe. Shaya isikhova shaya. Ndiza ezinqini ndiza. Namhlanje kuseni haleluya bazalwane. Ngibingelela ubuholi bonke kusuka kusinya kuye kumabhishobhi kubafundisi bonke kanye nabomama haleluya. Ngibingelela abantu abasha ngibingelela ubuholi bonke haleluya. Ngibingelele ngokukhethekileyo umndeni wakaCebekhulu esingawo namhlanje egameni likaKristu Jesu amen. Sibonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi ngothando lwakhe ngenxa sinje nje sasingazazi kunale ngoma le ethi we were foreigners in relation hallelujah but with God sagcine sesazana into esenza sazana senziwe ukuthi safike samukela into efanayo le nto efanayo yasenza ukuthi sahlangana saze sazana sasuke ekuhlanganeni nasekwazaneni sagcine sesiyimindeni haleluya kunabantu othi uma uxakekile you pick up the phone and talk to them ngoba uyazi ukuthi uma ngikhuluma nalo angeke angi-advise kuphela kodwa kunento ehambayo lento esixhumanisayo mina naye lento le esihlanganisayo mina naye haleluya ukuthi uma sihlangana sinaye kunalento eqhumayo eyenza ukuthi uma sesihlangene sinalo muntu bese sikhuluma ilanguage efanayo manje yilento le esenza ukuthi sihlale kuNkulunkulu haleluya sihlale endlini kaJehova haleluya haleluya bangcwele sihlale noma isimo sivuma noma isimo singavumi kodwa sihlale ngoba siyamazi.